Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Kubaba uNsibanda okubingelelayo ndlalifa izulu. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa ukuba asiphe usuku oluhle kangaka. Siyambonga usiphe impilo ukuba siqhubeke siwenze umsebenzi wakhe. Kusileke nje kuze kube manje yini oyenzela uNkulunkulu? Usuku wamthokozisa nje uNkulunkulu noma umdabukisile? Yini oyenzile kusukela ekuseni kuze kube manje? Ayike nokho siyambonga-ke uNkulunkulu wethu kakhulu. Ngiyathanda ukuthi ngibuyele endabeni engiqale ngayo izolo, indaba yombhabhadiso. Ngiyamangala abantu asebecele ukubhabhadiswa ngendlela abaningi ngayo. Ngiyacabanga beqele ku-20 noma u-30, angikazi mina ukuthi bebebanjwe yini sonke lesi sikhathi. Kodwa-ke alikho icala, ngizowenza umsebenzi. Abanye baqhamuka bethu bebecabanga ukuthi uma esevuma izona uzovela anikwe i-date yokubhabhadiswa. Cha, akekho ngimnika i-date yokubhabhadiswa ngoba phela ekhaya lezwi akusilona ibandla laseNtabeni. Yebo, i-emblem ngisebenzise yona kodwa ikhaya lezwi lizimele nje i-group. So-ke ngiyahlonipha ukuthi khona abantu bamabandla ahlukeneyo. So angikwazi ukuvele uma usuvuma izono bese ngikujutha ukuthi ubhabhadiswe, ngoba ngazi umbhabhadisiwe ebandleni lakho, angazi ngempela. So angikwazi ukwenza lokho. Umuntu uyazicelela into afuna yenziwe kuye, akazudictate-elwa omunye umuntu. Akekho umuntu ozokubonelela. Wena kufanele usho ukuthi ngicela ukwenza ukuthi, ngicela ukwenza ukuthi. Futhi angizokubuza izinto ey'ningi ngoba akuhlangene ukubhabhadisa umuntu nokungena ebandleni. Abantu ababhabhadiswayo akusho ukuthi sebengabaseNtabeni. Cha, ngake ngayibeka le nto ukuthi abafundisi bayathanda ukushumayela. Abafundisi bathanda imali, bakhohlwa ukwenza izwi. Ngenza izwi mina ukuthi ngibhabhadise abantu. Ngingakubhabhadisa noma ngabe waliphi ibandla uma ucela ukubhabhadiswa. Nansi nje kuphela into ofanele uyazi, ngeke ngikuphinde. Angibaphindi abantu. Angibaphindi. Kodwa ngiyakubhabhadisa uma ucela. Ngisho ukuthini uma ngithi angibaphindi? Kukhona ukuthi umuntu, ngoba ngiqale la, umuntu obhabhadiswayo, lo okubhabhadisayo ukubhabhadisa ngomoya ophila kuyena. Uma ngikubhabhadisa emva konyaka noma emibili uzwe kuthiwa ubaba uNsibande uyadivosa, useqonyiwe, ubaba uNsibande this and that, kufanele kukuhluphe ukuthi le ndoda ngesathi ngibhabhadisa yayisengcwele noma ingekho ngcwele. Ngakho-ke umuntu oza kimi athi, baba uNsibande ngabhabhadiswa, ngangingazivumanga izono, sengiyeza ukuthi uqala ngokuvuma izono, ngicela ungibhabhadise. Ngamanye amagama ngimphindi lo muntu, kodwa ngimbhabhadisa ngoba yena ubona umbhabhadiso wakhe uyizeleze, akusimina engihlulelayo. Noma umuntu aqhamuke ethi baba uNsibande ngabhabhadiswa, kodwa umfundisi owangibhabhadisa emva kwesikhathi ngathola ukuthi uqonyiwe, ngathola ukuthi uyajola, ngathola ukuthi whatever okutholile. Kufanele kukuhluphe lokho ukuthi usho ukuthi umbhabhadiso wakho awazi ngaleso sikhathi wayenjani, kungenzeka ukuthi uyizeleze. So umuntu uma eza kimi ethi baba uNsibande ngabhabhadiswa, kodwa indoda yangibhabhadisayo kwaba nezinto ezivelayo emva kwalokho, umbhabhadiso wami ngiwuthatha ngathi awubhabhadisiwe, ngiyacela baba uNsibande ungibhabhadise, angikwazi ukunqaba. Ngithemba siya-understand. Angikwazi ukunqaba, kodwa wokwazi ukuthi angikuphindi. Wena ozisholo ukuthi umbhabhadiso wakho uyize, so angikuphindi, kodwa ngiyakubhabhadisa. Ngibalekela lela gama lokuthi ngiyakuphinda, angikuphindi. Phela ngabe ngi-undermine umsebenzi wenziwa abefundisi. Uma uzothi uma ungena ekhaya lezwi bese ngiphinda mina umbhabhadiso usuwawenza kwelinye ibandla. Cha, angikuphindi.
Kodwa uma wena ngobukholo kwakho uzizwela ukuthi umbhabhadiso wangena kuwo awukho esimweni esifanele, ukholelwa ukuthi ozowenziswa ubaba uNtsibande u-right, ngeke nginqabe ngoba ngilifuna icala uma ngifika ezulwini. Le nto ifana nokuvuma izono. Nina amabandla enu ahlukene. Angibuzi noyedwa ukuthi yini ungayanga kumfundisi wakho, yini uze kimi. Angikwazi ukubuza leyo nto. Angikwazi, isinqumo sakho sithathile. Kodwa futhi ukuza kwakho kimi akukukhiphe ebandleni lakho. Uyophuma ebandleni lakho ngoba wena uthanda uhamba ubatshela uvalelise, uma uthanda ukuvalelisa usho kimina ukuthi usungena ngapha, anginankinga nalokho. Kodwa angizile ukuzodestroy amabandla abantu. Angizile ukuzodestroy ibandla lomunye umfundisi. Ingakho ngifuna icacele indaba yokubhabhadisa. Uma ubhabhadiswa yimina awuphumile ebandleni lakho. Ngenza inkonzo mhlawumbe engenzekanga noma ongayenzi noma ibandla lakhe lingayenzi. Kodwa hayi ukuthi ngikhiphe ebandleni. Ifisa icacele. Hhayi-ke angidluleke. Nanti iphuzu elisemqoka. Kunabantu abacela very late ukuthi bafuna ukubhabhadiswa. Ngiphinde ngigcizelele. Khona abantu abazobhabhadiswa kulo nyaka. Usugcwele u-2025. So lo muntu uthola idate yokubhabhadisa ngo-2026. Usho ukuthi masikhuluma iqiniso nje wena. Uzoma ngokuthi wavuma izono ngo-2024, January, February, March. Usozobhabhadisa ngo-2026. Iphutha lelo. Wena wazi ungcole nje. So ngamanye amagama ngizama ukuthi umuntu osenikeza idate ka-2026 kanti ubhabhadiswe manje kulo nyaka noma ka-2025 uqolo kanti uvuma izono kulo nyaka kanti uthola idate ka-2025 noma 2026 kusemahlombe akhe ukuthi athandaze uNkulunkulu memvezela izono abese ebhukha ekubhukheni kwakhe abese yachaza athi nginedate yombhabhadiso ngosuku oluthize kunezono eseyivukile ngicela idate yokuvuma izono. Ngoba lokho kwenza ukuthi ngingakuthathi ngikuphonse ku-2028 ngoba wena usunedate yokubhabhadiswa ngo-2026 noma 2027 noma ngayena u-2028 ngingake ukuphonsa emsileni. Angazi uma uyayizwa loo nto leyo. Awukwazi ukuthi uvume izono namhlanje bese uzongitshela bese ucela ubhabhadiso lo esegcwele u-2025 nje uthola 2026 bese uzohlala ngokuthi wayivuma wena izono zipheli. iBhayibheli lithi izona zipheli. So-ke kuhle kuwe, it's for your own good ukuthi ngikubhabhadise uclean. Ngoba uma ngikubhabhadise unesono uyophuma usenzisise, uyophuma ube worse ngoba isono asibhabhadiswa nje isono. So isono siyakhishwa ukuze ubhabhadiswe. So uma uzongena nesono ungene nomkipito, ungene ungashadile kodwa uhlala nendoda embhabhadisweni, hayi uzoba isibonelo esimbi. Bazofunda kuwo abantu ukuthi uNkulunkulu umenzani umuntu obhabhadiswa nezono, umenzani umuntu obhabhadiswa egibhitile. Hhayi-ke angidlule lapho singene enkonzweni ukuthi indlela abantu abafune ngayo ukubhabhadiswa yikho sengithi angi-address le issue. Kwabantu sebethola u-2020 igcwele kulo nyaka, igcwele ngonyaka ozayo. Noma ngabe izono uzivuma kulo nyaka uthola u-2026 nawe uzogcwala ngokushesha manenza kanje. Kodwa kulutho-ke mina ngenza umsebenzi kaNkulunkulu, anginqabe mina. Kodwa nje ngicela ungiphe idate yakho yokuvuma izono. Kodwa yiba aweke ukuthi umi kulo nyaka okwazi ukuhlala unyaka wonke ungagezi umphefumulo wakho bese uthi uyongena emanzini. Ngeke nginqabe ngokufaka mina. Yingakho ngikufundisa manje ngoba ukwakho uyozibonela wena ukuthi wayeshilo ubaba uNtsibande sekunje-ke manje. UJesu KRISTU UYINKOSI. Masikhuleke siye ezweni lenkosi. Baba, egameni likaJesu uNkulunkulu onomusa, siyabonga lesi sikhathi, siyabonga kakhulu. Ngiyacela Moya Ongcwele into esengiyikhulumile uyicacise kakhulu kubanikazi bayo bayizwe
bakwesabe njengoNkulunkulu njengoba ushilo kuMathewu 10:28 wathi mesabeni loyo othi osebulela abe namandla okuphonsa esihogweni. Kuyakhuleka Nkosi ukuba ihlonishwe inkonzo yombhabhadiso, yaziwe ukuthi akungenwa nezono, ongena nesono kunomvuzo azowuthola. Abantu bangene bebe ngcwele ngoba nalapho kunomvuzo azowuthola umuntu ngokuba ngcwele. Siyabonga Nkosi, ngiyacela uqhubeke wenze umsebenzi, ihlale phansi nami ngilalele, ukhulume usebenzise lo mzimba. UJesu Kristu uyinkosi. Amen. Siyambonga-ke uNkulunkulu wethu kakhulu bangcwele, siyamdumisa. Asiyezwini lethu ngokaJohane chapter 17 verse 17. Umkhuleko wenkosi yethu uJesu Kristu izikhulekela yona, ekhulekela nabafundi bakhe, ekhulekela nabo bonke abakholwayo. Nathi siyangena lapho. Verse 17. Bangcwelise ngeqiniso, izwi lakho liyiqiniso. Bangcwelise ngeqiniso, izwi lakho liyiqiniso. So-ke ilelo zwi esikhuluma ngalo. Gcine sikhuluma-ke ngokungcweliswa kwegama likaNkulunkulu Jehova Sebawothi. Ezekiel chapter 36 verse 23. Uthi ngiyakungcwelisa igama lami elikhulu elihlanjalaziwe phakathi kwabezizwe, enilihlambalazile phakathi kwazo izizwe zazi ukuthi nginguJehova, isho inkosi uJehova, lapho ngiyakungcweliseka ngani emehlweni abo. Siphezu kodaba-ke la ukuthi uDavide uNkulunkulu wazingcwelisa kanjani ngaye. Siphezu kodaba la unzima. Sidineke sibheka izigwebo. Sithe soqala wazigweba yena uDavide, wathi lo muntu lo ufanele ukufa owenze lento, engazi ukuthi uyena. Wayesesho kuNathani wathi uJehova ungithumile, wathi inkemba iyukuphuma endlini yakho ukuba ungidelele. Wathatha umka-Uriya umHeti ukuba abe ngumkakho. Okwesibili, bheka uverse 11, uSamuel wesibili chapter 12. Bheka, ngiyakukuvusela okubi ukuvela endlini yakho, ngithatha abafazi bakho phambi kwamehlo akho, ngibanike umakhelwane wakho alale nabafazi bakho ekukhanyeni kwaleli langa. Ngokuba wena wakwenza ngasese, kepha mina ngizokwenza lokhu phambi ka-Israyeli wonke naphambi kwelanga. uDavide mayezwa lokho wathi ngonile kuJehova. Ngonile kuJehova. Wabhala-ke iHubo 51. uNathani waphendula wathi noJehova ususile isono sakho, awuyikufa. Ngitheke izolo ususa isigwebo sakhe kuphela izigwebe sona. Hayi ukaNkulunkulu kumile, ngoba kayena uNkulunkulu oguquguqukayo. Uthi-ke verse 14, nokho ngokuba ngalesi senzo waveza ithuba elikhulu ukuba izitha zikaJehova zimhlambalaze, umntwana omzalelweyo uyakufa nokufa. Umntwana ozomzalelwa inkosikazi ka-Uriya yokufa nokufa. Nembala-ke kwenzeka-ke wazila ukudla, kwathi ngosuku lwesikhombisa umntwana wafa. Uverse 18 loyo. Izinceku zikaDavide zesaba ukumtshela ukuthi umntwana ufile, ngokuba zathi bhekani, umntwana esezwa sakhuluma kuye akalalelanga izwi lethu, pho singamtshela kanjani ukuthi umntwana ufile, angenza ingozi. Kepha uDavide ebona ukuthi izinceku zakhe ziyanyenyezelana, uDavide waqonda ukuthi umntwana ufile. uDavide wayesethi ezincekweni zakhe, usefile umntwana na? Zathi ufile. uDavide wayesevuka emhlabathini, wageza, wazigcoba, waphendulela izingubo zakhe, wangena endlini kaJehova, wakhuleka, wayesendlini yakhe. Lapho esecela ukudla, bakubeka phambi kwakhe, wadla. Yaphuma umkhosi, waphuma emkhosini. Ngamanye amagama lento sifundisa ukuthi ukungena emkhosini ufuna into engeyona intando kaNkulunkulu awuyitholi. Athi ngiphinde futhi. Ukungena emkhosini ufuna into engeyona intando kaNkulunkulu awuyitholi. Ngamanye amagama umkhosi awumshintshisi uNkulunkulu ukuthi enze into angafuni ukuyenza. Ungabalisa uthi ngingenile emkhosini ngifuna ukuthi. Kadonsa umkhosi omude u40 days ngifuna ukuthi, kodwa ngikutholi.
kusho ukuthi uNkulunkulu akafuni ukuthola. Phila, dlula, qhubeka nokuphila, ukwamukela ukuthi uNkulunkulu akafuni ukukunika. uDavide wavuzila 7 days yadina ifile ingane, waphuma kumkhosini, waphuma kwe-fasting wadla. Ake sibukeke ukuthi isigwebo sokuqala sikaNkulunkulu esikuverse 10 athi, ngalokho inkemba yokusuka endlini yakho ngokuba ungidelele wathatha umka-Uriya. Ukungasuki kwenkemba sikuthola ku-2 Samuel chapter 13 uverse 1 noverse 28. Uverse 1 isono sika-Amnoni, isono sika-Amnoni. Kwathi emva kwalokho u-Absalomu indodana kaDavide wayenodadewabo obukekayo gama lakhe linguTamari. U-Amnoni indodana kaDavide wamthanda, wathanda udadewabo. Uthanda udadewabo nje isono. uNkulunkulu ushitha umuntu begazi elodwa bangalali. Usasivuma nje wena isono ukuthi wadlala macashelana nomfowenu, wadlala macashelana nodadewenu nomzala wakho. Isono leso. Abanye bakwenze sebebadala kungena macashelana. Walala nesihlobo sakhe, walala noyise, walala nomalume, walala nomkhulu esazi ukuthi wenzani engasengane. Isono leso uNkulunkulu akakufuni lokho. Walala nengane yakhe ephuma kuyena izala, noma ngaba uyizali, uma iyintanga yengane yakho ku-wrong. Ingane yakho le, usuzivumile leso sono, usuzivumile yini? Abanye badlwengulile and they got away with it. Xolisa, buyisana noNkulunkulu, buyisana nomuntu wamdlwengula, cela intethelelo. Asiqhubeke. So-ke wenze njani u-Absalomu indodana kaDavide? Wayenodadewabo gama lakhe linguTamari. U-Amnoni indodana kaDavide wamthanda. Asiyeke kuverse 28. U-Absalomu wayala izinceku zakhe ngokuthi, bhekana, lapho inhliziyo ka-Amnoni ithokoza ngewayini, nalapho ngithi kini, bulalani u-Amnoni, nimbulale ningesabi. Angithi mina nginiyalile na? Yimani isibindi nibe ngamaqhawe. Izinceku zika-Absalomu zenza ku-Amnoni njengokuyala ka-Absalomu. Amadodana wonke enkosi ayesesuka yileyo naleyo yakhwela umnyuzi wayo abaleka. Kwathi besesendleleni kwafika izwi kuDavide lithi, u-Absalomu ubulele wonke amadodana enkosi, akusalanga neyodwa yawo. Yezwa-ke, Absalomu wabulala onke amadodana enkosi, akusalanga neyodwa. Ewabulala ngani? Ngenkemba. Ushilo uNkulunkulu kuverse 10, 2 Samuel chapter 12. Wathi inkemba yokuphuma endlini yakho ngokuba ungidelele wathatha umka-Uriya umHeti ukuba abe ngumkakho. Hayi, sizosiqhuba lesihloko. Sizosiqhuba. uNkulunkulu izwi maselikhulumile, hayi alibuyele emuva. Mayeselikhulumile alibuyele emuva. Uthi izwi lakhe uyalilinda. First Jeremiah chapter 1 verse 12. Wayesethi uJehova kimi, ubone kahle ngokuba ngiyakulinda izwi lami ukuba ngilenze. uNkulunkulu esimkhonzayo ke lo uyalilinda izwi lakho ukuba lenze. Wena musuvula ithuba lokuthi izitha zikaJehova zimhleke. Musuvula ithuba ukuthi izitha zikaJesu zimhlambalaze. Musuvula ithuba ukuthi izitha zikaMoya oNgcwele zimhlambalaze. Ngoba akayikukuyeka, akayikukushiya engakujezisanga. Uma engakujezisanga kuleli, uyophonsa echibini lomlilo lapho uvutha khona umlilo nesibabuli. Lapho impethu yakhona ingafi, uyosha lapho-ke. Lapho impethu yakhona ingafi, la kuculwa khona umaye, maye, maye. Mntaka baba, buyisana noJesu. Jesu kulondile, uvula izandla zakhe. Jesu uyakuthanda. Jesu uyakuthanda. Woza kuJesu, uzomanikiniki.
Ngiyacela sithandaze. Ungaya ku-YouTube noma egroupini, thole noma kwiwebsite yebandla, thola abaseRoma 8 uqolo, abaseRoma 10 verse 9, busuvuma uJesu uphephe enkembeni. AbaseRoma 10 verse 9 ungene uthi Apostle Dr. S.D. Ntsibande, abaseRoma 10 verse 9, uzongena ngqo kulo mkhuleko. Uma ukhuluma isingisi, Apostle Dr. S.D. Ntsibande, Romans chapter 10 verse 9, uzongena kwabaseRoma besingisi. Noma uye ku www.entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa.org ngamanye amagama. Usungenile uzomthola, uzobathola abaseRoma 10 verse 9. Uvuma uJesu ngezwi. Ngiyacela, ngiyakunxenxa. Uma usebenzisa-ke u-YouTube, ngiyacela usubscribe. Uma uyishare, batshele nabanye basubscribe. Uma uthanda ukuthola iy'nkonzo, ungena ku-YouTube lo usumlalela, ungene kimi, uzoyithola i-WhatsApp number ezokwenza ukuthi uthole iy'nkonzo. Uzosho igama lakho nesibongo nendawo ohlala kuyona, bese usho uthi ucela ukulalela iy'nkonzo, ucela ukungena egroupini okuthiwa ikhaya lezwi. uNkulunkulu abe nawe. uJesu Kristu uyakuthanda. Uyakuthanda, wakufela esiphambanweni. Masiguqe sikhuleke. Baba ngcwele, Baba olungileyo, uNkulunkulu wethu onomusa, namba abantwana bakho ibaletha kuwena. Ngiyacela Nkosi ubasize, ubagcine, ubalondoloze. Ngiyakhuleka Nkosi bakanye nabo, ngegama elinamandla leNkosi yethu uJesu Kristu ophilayo. Ngiyakhuleka Nkosi, basize abantwana bakho, bahlanzwe ngegazi lakho. Basize Nkosi, basize Nkulunkulu wami. Labo abafuna ukukhuleka abaseRoma 10 verse 9, bathinte Nkosi, ngoba sesiyaqala siyakhuleka manje. AbaseRoma 10 verse 9, masikhulekeni nalabo abathanda ukukhuleka. Uzosho emva kwami, masikhuleke. Nkosi Jesu, ngiyavuma ngomlomo wami ukuthi uyinkosi. Ngiyakholwa enhlizweni yami ukuthi uNkulunkulu wakuvusa Nkosi Jesu kwabafileyo. Ngiyakhuleka egameni lakho Nkosi Jesu ukuba ungisindise. uSathane angimfuni, amadimoni angiwafuni. Ngiyacela Nkosi Jesu uphathe impilo yami, ungilondoloze Nkosi, uze ungivuse ngosuku lokugcina. Ngiyabonga egameni lakho Nkosi Jesu. Amen. Uma usukhulekile lo mkhuleko, uverse 10 kaRoma 10 uthi umuntu uvuma ngomlomo kube ngokusindiswa, ukholwa ngenhliziyo kube ngokulunga, ususindisiwe. Mawukholwa ukuthi uNkulunkulu wamvusa uJesu kwabafileyo kungukulunga kuwe. Mangikukhulekele baba egameni likaJesu, nangosekhulekile abaseRoma 10 verse 9, ngiyacela wenza uverse 10 empilweni yakhe. Ngiyacela Nkosi ukuthi kube ngokusindiswa kwakhe nokulunga okuvela ngokukholwa egameni lakho. Ngicela wenza amaHubo 103 verse 5 usuthise ukulangazela kwakhe ngokuhle. Mgcine Nkosi umlondoloze kuze kube usuku ozomvusa ngalo angene ekhaya ezulwini. Mbiyele, qalekisa imimoya amadimoni awanasabelo phezu kwakhe. Ngishisa ikhodi yasemkhathini abamonisa ngayo. Ngimfafaza ngegazi lakho, ngimgcoba amafutha kaMoya oNgcwele. Ngegama elinamandla leNkosi uJesu Kristu ophilayo, uyasindiswa, uyaphiliswa. Ogulayo uyaphiliswa njengamanje. Ogulayo uyaphiliswa. Ngithuma izwi ngokweHubo 107 verse 20. Oshilo Nkosi ukuthi uthumela izwi lakho libaphilise, libakhulule emathuneni. Ngegama leNkosi uJesu Kristu ophilayo, siyabonga Nkosi, usephilile. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, Baba uNtsibande ovalelisayo. Siyakubongela nawe osuphilile ekuguleni kwakho. Nika uNkulunkulu udumo.
Dumo lonke lungolwakhe, lumfanele yena yedwa ophila ingunaphakade. Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu, nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa ngaye, abathokozelwa nguye, Jesu Kristu uyinkosi. Baba uNtsibande, uyavalelisa.